Izwi lomzansi 98.0 the difference. Alright, umsakazo wakho izwi lomzansi ku 98.0 izomehluko hlelo lakhe Imbizo. Now le ngxoxo esinayo ke na uDokotela ke uZulu ungayithola on our YouTube channel. Yes, Izwi TV. Right, Izwi lomzansi TV. Ungayithola na YouTube channel. Umboneke na uDokotela kusuthu ke namhlanje. Mageba sikubingelele uyaphila. Njemani ngamgabi. Hamba kahle mfethu wena? I know, si right. Number 1. No, siyabonga mfethu. Sekunesikhathi sagcina ukukhuluma nawe. Yes. Now, sikwinyanga ke la inyanga kaNovember la ke kuqoshiswa khona khula zingawo kushukela. Kuleli sonto bekade ke kunosuku la bekade kukhulunywa ke noma kuqwashiswa ngawo ke ushukela soke siphushwa ke inyanga ke yonke. Ngifisa sihlahlele noma sichaza ngalendlela esekutheni ngisho ugogo akwazi ukuunderstand because leka shukela inkinga. Masikhuluma ngoshukela phecelezi diabetes sisuke sikhuluma ngani? Yeah. Hey, it's inzinyana ngathi ngihlahlele nje manje uzumlayela understand yes. Yeah. Ushukela nje manje kuyinhlobo yokudla. Okanye ukudla kuya breakeka kuyahlakazeka into small pieces. So khona ushukela kube khona amafutha kube khona ama protein. Oyangizwa kahle? Yes. So ke ushukela enye inhlobo yokudla okanye umsoco wokudla ekuthiwa ushukela. Ubalekile ushukela siyawudinga nje in many forms. Okay. So iglucose yenye yawo. Khona glucose, lactose, fructose but ushukela iglucose yolo esikhuluma ngawo. Okay. Now umuntu onesifo sashukela kusuke khona ukuphazamiseka kokugayeka kwaloshukela ke manje emzimbeni. Usungasagayeki ngendlela. Yes. Alright. Then emvalo bese uyanyuka emzimbeni. Yeah. Umunyuka emzimbeni bese wenza ke impawu zesifo sashukela. Okay. So ngamazi nje mana ngenze example nje understand kahle. Umuntu umedla isinkwa into ejwayelekile. Uyasidla isinkwa singena emlonyeni sifike esiswini si breakeke down into smaller piece okuglucose ke leyo na shukela lowo. Then lo shukela fanele mungene egazini ethi ngobudla awukuthi kohlala esiswini kuphela lapha kuzobe sekudonseka ke egazini bese kuniza ushukela egazini. Then umzimba wathi to do ke now ngaphezulu kwalokho. Uzobe usunyuka ushukela egazini ube right level yakhona. Then umzimba busu uyawehlisa kushukela uye kule level efunakalayo. So wonke umuntu umedla ukudla uzonyuka vele ushukela egazini ngoba ubumningi ekudleni. Then umzimba busu uyawusebenzisa lo udingayo makhono extra busu uyawusave ke as energy. Ngamanye amazwi ushukela uyakwazi ukuthi udalelwe vele ukuthi ukwazi ukuthi uyikalele wona ukuthi ngidinga ushukela ongaka manje kodwa uma sekuphazamiseke lapho then usuba nenkinga yawushukela. Yes, yeah. So umudla fanele umzimba wakho ukwazi ukuthi udonse ushukela ethunjini ungene egazini then fanele egazini ushukela khona usebenze kahle bese kuthi okuthe kuba extra umzimba uzowuthatha bese uyawubeka ezamafutha. Okay. Now lo muntu onesifo sashukela ke manje kune hormone responsible okanye umsebenzi wawo ukwehlisa ushukela egazini. Then leyo hormone ke izobe siyehlisa ushukela bese uhamba uyohlala khona usemafutheni noma sesibindini nani. Okay. Then lo muntu bese banesifashwa because manje lo hormone ayikwazi ukwehlisa ushukela bese ushukela uyanyuka ube mningi kakhulu egazini. Musu mningi kakhulu ushukela egazini then kuzobe usune diabetes okuyona shukela ke lo. Alright. Now Zoo2 ilo inga Zoo2 inhlobo kubazi ngichaza lezi inhlobo zashukela ngoba manje indlela ezenza ngayo. Imake magebe. Ungakayi kongena ke kule yenhlobo ke eZoo2. Yeah. If umuntu ethi hey nginenkinga kashukela ngicela ningisize niuqede. Kusho ngamanye amazwi lo muntu uthi asimbulale. Yeah, ngeke uzokwazi uqeda. Uyawudinga ushukela umzimba wakhe uyawudinga ushukela fanele futhi umzimba uwehlisa akwazi ukuqeda futhi but umzimba wakhela ukuthi ube kule level right. Ukuze because most umncane kakhulu futhi ushukela nje manje uyagula futhi. Exactly. Most uphezulu kakhulu la khona usuku nesifo sashukela futhi nakhona kuyagulisa. Alright. So uyawudinga kule level yakhona efanele. Asingene kuzona ke lezi inhlobo ke. Yes. Now ke nje maneke khona isitho ekuthiwa ipancreas ekunzima ukuchaza lesifo lesitho kodwa singaphansi kwesibindi eduze kusojona kwithumba elincane musuka nje kwistomach. Now le pancreas ke lesitho engishoyo isona esikhipha ihormone lengikhuluma ngayo. Okay. Ekuthiwa insulin eyehlisa ke ilevel kashukela ukuthi ibe la sifuna ibe khona emzimbeni. Now oshukela bahlukene ke ukuthi ngichaza le hormone ngoba khona bangenayo le hormone hlobo. Thothi umuntu uyazalwa akanayo le hormone
then kuzoba noshukela nje from isikhathi ezalo okanye from esemncane izovela impawu semncane seyingane esaphathwayo kuvela ukuthi unoshukela kuyoba type 1 ke lowo akanawo nje insulin umzimba wakhe awukwazi ukuthi wenze insulin type 1 kube khona ke lenhlobo yesibili kashukela lapho khona yona ijwa kuvela umuntu bese ukhula ngokweminyaka usually ko 40 kuyale phezulu but kuyenza kube much earlier than that then lapho lo muntu benayo insulin okanye usenayo insulin egazini kodwa ayiwenzi umsebenzi ngendlela ukuthi kwazi kwehlisa ushukela ngendlela so ibiyehlisa kahle sonke isikhathi but for whatever reason isiyahluleka then bese uyanyuka ushukela egazini then lawo sesiba no type 2 diabetes so bana insulin ukuthi ayisebenzi ngendlela kuba khona umshukela obalekile fanele ngichaze nawo ushukela owenza ukuthi umuntu ukhulelwe esithi gestational diabetes now lo muntu ube right kahle una 25 years or 20 years wavela khulelwa and then now masibheka ushukela egazini ngoba masixukuza siyabo usho lakhe nawo awusahambi ngendlela so sikujwayela nako lokho siyafuthi su-treat wale sakhulelwe and isikhathi esiningi labantu abasobe noshukela bekhulelwe uma sebebelethile within 6 weeks uyafuthi ushukela ubuye lesimeni kahle ngokujwayelekile likhona futhi idlanzana sikumention lokho uthi liyaqala linoshukela ngoba libukhulelwe uthi noma sebelethile but umzimba futhi awusafuna ukubuye lesimeni agcine senoshukela but oqale ngesikhathi ekhulelwe so inhlobo yesithathu ke le khona ukuthi pre-diabetes kodwa ngingayona kakhulu yona so lezi inhlobo zo-3 nje think kubalula ukuthi ngiyimention masichaze ushukela kwenzakalani emzimbeni. All right, uma senginenkinga ke kashukela ingakanani ingozi noma ngisengcupheni kangakanani ngizokutshela ukuthi why lo mbuzo ngiwubuza. If mina nginoshukela umageba mhlawumbe uHIV positive ngenza isibonelo then bese mhlambe ngithi asike sivale lendlini right kukhona mina nomageba sinezifo ezahlukahlukene mhlambe ngathi kuvulwe eminyango mhlambe mina ngabe ngingasekho right because of indlela ushukela owenza ngakhona emzimbeni nami ngamanye amazwi ushukela uyingozi kakhulu compare nezinye izifo kodwa uma noma indlela echazeka ngakhona ichazeka ngendlela esekutheni kubonakala ngathi ezinye izifo zingozi kakhulu kunoshukela ngiyakuzwa yes right so uyingozi kangakanani ushukela uyingozi kakhulu uyingozi kakhulu nje manje uyingozi kakhulu kunzima ukuya ngezinye izifo but uyingozi kakhulu yes ushukela futhi mhlawumbe ngichaza ukuthi uyisifo esithi chronic isifo esithatha isikhathi ukuthi sikubulala kanye ugula kuba isikhathi eside akufani ne-meningitis ekugulisa manje ushona manje umuntu uyashona umuntu awuthola ngosizo so uzokuqhubeka nje wenza inkinga zawo emzimbeni and ushukela unfortunately u-affecta izinto eziningi emzimbeni nje manje mathiwa ngibalule nje quickly thinta inhliziyo umuthinta inhliziyo ushukela uthinta imithambo yegazi mhlawumbe ngiqale lapho umuthinta imithambo yegazi enhliziyweni then uthola usunenkinga efana no heart attack kanti futhi umuthinta imizwa remember uthinta imizwa ngathinta imizwa enhliziyweni and then uma ngabe uthinta leyo mizwa thothi umuntu une heart attack akayezwa ukuthi une heart attack because ama nerves now imizwa le esupply leyo part yomzimba iphazamisekile thinta imithambo yegazi amadoda ahleze ekhala ngoshukela ukuthi isebenze kahle ngendlela thinta imithambo yegazi iya kumdoda bomuntu iyaphazamiseka into thinta imithambo yegazi ezinsweni umuntu uphazamiseka izinto thinta imithambo yegazi esibindini so ama systems amaningi ekhanda as well and ehlupha ushukela usually awuhambi wodwa uma ukuthi unawo kenza ukuthi unoshukela kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu unane BP kwesinye isikhathi uthola umuntu unenkinga yamafutha Letha masithola ukuthi unoshukela nje as the first start sizokubheka lezi zinye izifo ngoba sizama ukuthi senze sure ukuthi mawuthi zikhona nazo siyayibamba ukuze siyitreat ngendlela so ushukela unfortunately nje manje ushintsha impilo yomuntu unemosithi morbidity uyagula nje kakhulu over isikhathi eside and then emva kwalokho kufanele ngichaze impawu zashukela enye into efanele siyimention and then emva kwalokho futhi uyabulala at the end of the time ngekuhamba kwesikhathi uma ungacontrolekile kwahlamba ngichaze ukuthi ngamthusa umlaleli once ushukela sisubambile sakunikeza treatment yakhona ngendlela uyacontroleka nje manje kube ngathi awunasifo emzimbeni uma sizocontrola ube la fanele ube khona ukuthi umehluthi lo uzophuza amaphilisi kanti omunye ongenasho lapho uphuza iphilisi okanye akajovi futhi kodwa igcine kosuku sizobeka la fanele ube khona ukuze sivimbe ukugula sivimbe futhi nezifo ezinye ehambisana ushukela ngaphezulu so uyamanageka but uma ungamanagekile uyinkinga enkulu nje manje kakhulu now uma usufike ku level we kuthiwa mhlambe nginenkinga kuthiwa nginesilonda right
because ngiyengibone kuyigaba eningi yathi umuntu unesilonda and lesi silonda sipholi sidala baye bayibize ke baye bathi silonda sashukela mhlawumbe umunye azathi kufanele ngize ngiyonqanyula unyawo right kusuke sekwenzakalani lapho why uzufika kulow level yenye ama complications leyo kashukela mhlawumbe nje manje before ngifuna complications ngichaza impawu noma ezu3 noma ezu4 yes please but ama complications abalekile mhlawumbe siwathi nje ngoba isilonda sezinye siyezinye zawo but umuntu onoshukela nje impawu ejwayelekile futhi uzoyibona nje manje i-weight loss futhi ukuze na TV umuntu aluzi weight kakhulu engaqondile ukuluzi weight mhlawumbe highlight lo khona ujimayo nokudiet ofuna ukuluzi but lo one unexplained weight loss uyadla kahle yonke into but now akaqondile ukuluzi weight kodwa uyancipha then yenye impawu ivelayo le sijala kuyibona kakhulu kushukela yenye impawu sibonayo futhi uthatha umuntu uwoma ngokweqile phuza amanzi azizomila phuza amanzi azomila nawe omile so enye impawu uyazibona ukuthi ngeke labantu ngaphuza ngokweqile kwesikhathi uthi chama njalo nje manje njalo nje over 5 minutes 10 minutes uhambe endlini encane njalo uhamba endlini encane so uyoma kakhulu uyachama kakhulu kwesikhathi futhi badla ngokweqile all right so okay so le enye yempawu akusho ukuthi uma uchama njalo then unoshukela no akusho lokho yes yenye ama possible reasons ukuthi ushukela sokubheka make sure ukuthi akuona yini yes ngimisha lawa nje awu2 awu3 or 4 ngoba balekile umlala wazi anyway then kuma complications asiqale ngawo nje lesilonda esingapholi sure inkinga nje manje umuntu oshukela ungaba nesilonda ube nomhuzuko for whatever reason okanye ube nekujwayela nasenyaweni ezolithola baba nalesikhumba saba sengathi siyavuthwa bese ngena ungcola kakhulu bese kuba khona inkinga ngaba isilonda esincane ngaba cellulitis but inkinga enkulu nje manje isilonda ushukela muphezulu asipholi because ushukela uphazamisa kufanele ube ngala nje manje uphazamisa i-healing process angisho njalo okay uma ushukela uphezulu wenza ukuthi isilonda sakho singapholi ngendlela kanti futhi nje manje infection including isilonda nako futhi lokho kunyusa ushukela okay so kuyi combination nje embana nje impela that's why uma unesilonda unoshukela sayasithi bona dokotela ukuze sicontrol ushukela at the same time ukuthi isilonda si-infective then uthola ama antibiotic azoscleana ukuze siphole ngendlela ngoba kuba i-struggle ukucontrol ushukela plus nokuthi isilonda siphole ngendlela then isithatha isikhathi eside kunomuntu ongenawo ushukela ukuthi siphole unless mas attendwa ngendlela okay yes so that's one isilonda so ngaba isilonda sengalweni ngaba isilonda sekhanda noma ikuphi nakuphi kuhlukene now le egcina ukuthi gcina senqanyula umlenze ngoba usuzowayibalula nje manje kusuke kuphazamise there two scenarios kenza kuphazamise imthambo yegazi excuse me imthambo yegazi esukiza emlenzeni then ke remember nje manje ukuthi zonke izitho emzimbeni zidinga igazi ukuze zisurvive kahle ngendlela all right so uma ukuthi awulitholi igazi ngokwanele kugcina ngene infection leyo part yomzimba ushukela uphezulu kugcina sekuthola umlenze usuyabola ngoba awutholi izinto ezifanele including glucose including glucose umoya I mean glucose wona ushukela including umoya then if isikhathi siqhubeka ngalungiseki lokho ne-infection yangena emlenzeni then gcina selibola unyawo okay mhlawumbe kuze kuthi umuntu une-gangrene yes unyawo olomile ololiwe then mangena ungcola futhi on top of that vele ibe manzi engathi nje isilonda nje isimanzi esingekho right kahle okay so tell me before uqhubeke because usukwathi ke i-gangrene ungaba ne-gangrene ungena ushukela yes okay ungaba nayo yes okay there's a solution for another day ke yes but now ama process awafani but angiyibona nje umthambo wegazi usukuphazamisekile yes ukuthi uphazamiswe ushukela noma uphazamiswe ezinye izifo khona izifo zemthambo yegazi nje zizodwa anyway engagcina ukuthi igazi lingafiki kuleyo party yomlenze okanye ngalo makufa indawo le yani ngasathola igazi ngendlela then igangrene izokwakheka so kushukela yenye imbangela zalokho then mase ngene ungcola futhi ukuthi khona i-dry gangrene khona i-wet gangrene depending ukuthi yenze kanjani ukuthi ungcola ngena ngaphezulu then again unfortunately ma usune gangrene nje manje suku umlenze lowo uma kuthi usemlenzeni igangrene usufile okay umlenze musufile fanele unqanyule ayikho enye indlela because uma unganqamuli kulokuqhubeka ispread nawo leyo part leyo elimele
ngamahlambe kuthiwa bese unqamula ngahlambi ngaseqakaleni uma kuthi awu treat isikhathi siqhubeka ne-infection iqhubeka then kuyanyuka emlenzeni kushona phezulu kuya edolweni kanjalo so siyasithanda ukuthi vele inqanyulwe late asifuna unqamula ngaseqaleni but uma kuthi isimo sesinjalo kungcono umuzo unqamula lezansi kunokuthi ulokusondela phezulu edolweni above kanjalo ngamazi kungcono unqamula ngaphansi kwedolo ngaphezulu kwedolo yes depends simo sinjani makuthi usesimeni la khona fanele unqanyule obviously ubheke lapha so but kusuke complication lekuthatha isikhathi nje manje so yiko sithi sifuna ukucontrol ushukela such that singaze sifike leso simo la khona fanele unqanyule imlenze nani so mase control kahle akufanele sifike lapho leso stage okay ushukela ngabe uyathathela nani ngofuzo yes actually ama risk factor befanele ngochaze nawo sasincane isikhathi kodwa yes one of izinto ufuzo uyarana in the family but bakhona futhi abanye bathola ushukela engaka engena family history kungekho amazi ufuzo ihistory yofuzo endenini ukuthi ukhona ushukela njengoba nendaba yepregnancy nje umuntu beyikhulelwe nje kahle waqala ushukela njengoba usaphela as well so kuyenzeka yes. Alright, msakazo wakho izwi lo mzansi ku 98.0 izumehluko hlelweni lakho ke Imbizo ngo 28 minutes after 8 asirephapheke dokotela ngenxa ukuthi nasikhathi ke sesiya ngomtsha wendoda sekonakele into ebaleka kakhulu once ikdiagnose ngoshukela njomani kubaleka ukuthi ubone dokotela wenziwa amagazi because makuthoza noshukela namhlanje angazi isikhathi singanani bona ushukela naye usuke ngazi even so siyasifuna ukuthi sigcine funa ubone dokotela sikwenza amagazi ngaphezulu kwalokho kufanele ubone i-dietitian okay mhlambe before sifike dietitian kufanele siscreen lezinye izifo ushukela amafutha i-thyroid nani amagazi akhona lawo inhliziyo as well ECG kubalekile senze ukuthi acomonal osukhona already besingawazi then emva kwalokho kufanele ubone i-dietitian udokotela ofundisa ukuthi fanele udleni kanjani ngamthusa umlayela again asikushintsha ifridge into idlayo uyaqhubeka uyidle muzo uphuthu uzodla uphuthu i-rice udla rice isingu uzodla isingu kodwa uzokhocha u-dietitian ukuthi umudla isingu idle isingu esinjani udle ama-rice enganani mudla uyisapha yakho umufaka i-rice mhlambe nenyama ama-portions azobanga kanani nokuthi ngosuku ukudla kwakho kuspreada kanjani ungadli izinto ushukela omningi zodwa usuku lonke swele kuseni ntambama so kubaleka khulu dietitian simbone and then bese siqala medication depending magazi yes khona amagazi esiwenzayo khona kuthiwa hemoglobin A1 selibaleka kakhulu uma liphezulu kakhulu 11 and kuyaphezulu imkomba zazithi from research nani kungcono uqala nje ngomjovo straight imali iphezulu asuthanda umjovo ngiyazi abale bayawusaba futhi but uma ukuthi lingaphansi siyasithanda usiqala amaphilisi and then bese lokhu sikumonitor sibothi ayasebenza yini ngendlela siloku titrate basically uzofike la ufika khona ukuze ama complications angafiki. All right. Now ngiyazi njengamanje sesiyakwazi ukuthi siyihlole emakhaya ushukela ukuthi ke ukanjani right ngicela ungiphe ngenamba ke manje ukuthi uma ungaphansi kwale number then mhlawumbe kufanele ngizama ukubona udokotela but uma between le number nale number then right uma usungaphezulu ke manje kwale number then sekuyi challenge kufanele ngibone udokotela. All right. Umuntu ushula nje manje ngingeza ngalutho random sesiz random nje ushula nje manje wemini asifuni ube ngaphezulu kwa 11 akufanele ube ngaphezulu kwa 11 right so that's a random check up. Yes okay uma ukuthi awudlile uvuke kuseni nje ustaffed ubudlile kuseni wenza ushukela asifuni ube ngaphezulu kwa 7 okay that is fasting glucose okay mawungadlile ungabe ngaphezulu kwa 7 should fanele ube ngaphansi kwa 7 ube ngaphansi kwa 7 just a guide really yes but semasifuna ukwenza ke na usufika kuthina sizokunikeza since ihemoglobin A1 sisayithanda okanye sikuneza into enoshukela uyafika ungadlile kuseni sibheka ushukela kungakadli then bese sikuneza into enoshukela sikucheck ushukela emva kwe-hour 2 hours 3 hours then leyo izosinikeza i-answer ukuthi unawo ushukela noma unawo ushukela bese siyakwazi ukuqhubeka from the sesine diagnosis but those figures umlayela nawe ekhaya uzokunikeza indication ukuthi uma ngakuphi bese siyaqhubeka thina ke from there. Okay so mangichecka nje ushukela mawu10 ngiyayicheckela nje no asubheke fika sizokwenza le testing ishoyo bese siyabheka ukuthi ke kahle kahle ukhona noma awukho yini ngenza ukuthi pre diabetes khona ngazange ngikhulume ngayo component content to pre diabetes nayo ibalule si monitor so ngathothi ulapho leso stage awufikile ngale but you just okay longile ke mageba sibonge kakhulu mfoka baba sikuthola kanjani konje sikamasho kwasika wazi mina ezitolo
na ku Facebook isikhona si live inamba 0738491199 0738491199. All right, no siyabonga kakhulu abantu abakhuleke ngemibuzo ngoba every last Thursday of the month, right? Siyestetele yona ke nje ke imibuzo ke yakho. So ke next week Thursday na kanjani ke bazobe khona udokotela ke bonke ukwazi ukuthi baphendule ke imibuzo yakho. The difference.